Ya sanibona. Ngiyathemba niyaphila. Ngenzile ivideo la. Ngabese ngimenshina uSiyabonga Mchunu. Ngoba ngimtshela ukuthi lento ayenzayo ayikho. Akayeke indaba yomculo. Nina akangazi ukuthi senigaceka nje ningenaphi ngoba phela ngikhuluma noSiyabonga Mchunu. Njengoba senibhizi nje nilole ngitshela lento eniyithandayo. Uma umuntu efuna ukuthi ngimmenshine, ngizommenshina. Akukakhulunywa nawe, awuthuli uyeke ungena indaba zabantu. Don't disturb the peace. No matter turning to a feast, man, respect the peace. Getting yourself into trouble with me, bad move. You found me in a bad mood. Using my name to gain views, man, that's not cool. You should have asked for a feature, dude. Thought you were playing, but this shit is now escalating. Rappers know my plenty, I throw it for the living. Nothing can stop me, even your cussing and swearing. Getting more views when I'm getting nothing out of this beat. It's okay, I'ma give you the attention you see. I even won a competition back in 21. Lente yomculo isekasini ntwana ekakongqaka. Ngifana ne-short hair ephonseni ntwana ngeke ngibophe ngikhuluma nesitha ngifakile ama-earphones mina naye ngekesizwana. I guess you're the enemy, man, you don't face me. Mina ngize ngokuzohlala emculweni angeke ucamping. Fuck.